babangiphendule kona ngelilanga mangekho enkonzweni. Uma ngihlabile ekhaya ngihlabele obaba nobabamkhulu. Ngase ngenza ijiki tshwana sekubeka lapha emsamo. Phuzile ngaphuza abantu baphuza abantu. Ngenzela ubaba omkhulu. Uma babamkhulu sebomile sebefuna ubutshwala kufanele bangene kubani baphuze ngobani. Bazophuza ngobani mase befuna utshwala. Mase bomile sebefuna utshwala kufanele benze njani. Ayike umbuzo lo ofanele ukuthi uyiphendula wona. Umbuzo omunye nawo uma umuntu esebhabhajisiwe kuleli bandla wahlanjululwa wayesenikelela bakubo obathathela amathikithi obathathela imnazaretha obanikela iminikelo emithathu kuleli bandla enikelwayo uma umuntu engena kuleli sonto akhipha abantu bakho besigodini sosizi abavulela amasango omuzwa ingcwele abakhanyisela izibani uma sebakhumbula ekhaya esenza umsebenzi wenkonzo bakhumbule bahlabela inkomo uyabanikeza utshwala futhi abakhiphe ezulwini likaShembe ayobadaliswa uma esebadakisiwe babagezekani. Futhi kufanele kuzogeza umuzi namhlanje bazogeza abantu bathi qalwe phansi futhi bayiswe uNkulunkulu kuthiwa namhlanje sebeyagezwa namhlanje sebebuyisela ezulwini likaShembe na. Hayi mbuze ekuphenduleke. Cha isikhonzi senkosi kulonkulunkulu ongcwele lazi lezulu. Ngiyabonga.